Angeke ukwazi ukusimaneja isikhathi uhluleke uzimaneja wena. Kumele uzimaneje wena, wenze sure ukuthi zonke into zakho uzenza under your management ukuze ukwazi ukubamba isikhathi. Ngoba isikhathi asilindi muntu. Isikhathi sinjengomfula. Umfula uma uhamba ubuyele emuva. Nesikhathi uma sihamba asibuyele emuva. Kumele wenze sure ukuthi empilweni yakho uyakwazi ukuzimaneja wena ukuze ukwazi ukugcina isikhathi. Ngoba isikhathi siyimali. Yonke into eyenzayo siyimeja ngesikhathi. Yonke into esiyenzayo siyibheka ngesikhathi sethu ukuthi isikhathi sisiwesta kangakanani nokwenza izinto zethu sithatha isikhathi esingakanani masizenza. Uyabona isikhathi uma usemusha ukwazi ukwenza izinto eziningi ngesikhathi esiyi-one. Uma sowukhula uba kuma-middle age sowukwazi ukwenza izinto ngesikhathi uhambelane nesikhathi. Uma sowugugile isikhathi siyakushiya ukwazi ukwenza into eyodwa ngosuku olulodwa. So uma usemusha gijimela nje kakhulu ukuthi wenze izinto zakho usasenesikhathi. Isikhathi sibalulekile empilweni. Wenze izinto zakho ngesikhathi ngoba isikhathi asilindi indoda.